1 million views ngosuku. Isiqophamlando sengoma egqiba ngosuku nosuku. Uyangapha uyifice ikulindile uthi ujikela ngapha nakhona kuseyiye. Sekucace ngokusobala ukuthi le ngoma isigqibile iParis nokuyinto wonke umuntu obeyibuza yona ukuthi kazi umthandeni lomgodi omngaka owawumbanga eParis usazokwazi yini ukugqiba. Ukwase kanjani ngempela uSK uqhamuka nengoma ezongena ezicathulweni zeParis ize idouble kwazona. Ake sijule. Ngomhla ka-7 August mhla umthandeni ememezela isihloko se-albhamu yakhe amakhothongqo eyayizophuma ngosuku lwempucuzeko ngayi-12 August. Kwathi ngomhla ka-9 August wakhipha isingle iParis eyagilima ishaya 1 million views ngey'nsuku eziwu-12 iphumile. Leya ngoma-ke ibe isiqophamlando yakwazi ukuthi imele umaskandi ey'ndaweni ey'ningi. Igilima sishaya unumber 1 lapha kuGagasi FM Top 20 nokuyinto engakaze yenzeke phambilini ukuthi ingoma yamaskandi ingene kwi-top 20 yeGagasi. Kwathi ngeviki elilandela lapho yadla unumber 1 kwi-top 20 yokhozi. Nakho lokho akuvamile ingomeni ngamaskandi ngoba sekuneminyaka eminingi yagcina ingoma ukuthi ingene kwi-top 20 kanjinje yokhozini uma ngeyamaskandi. Zaqhubeka-ke beluzenyuka iy'namba ku-YouTube zeqa ngisho ku-20 million nokuwumlando-ke lowo ngoba ayikho futhi ingoma yamaskandi eyake yafika kuleli zinga phambilini. Idide abaningi ngomhla ka-16 December sibuyela ku-number 1 futhi kumashadi. Yeqa inqwaba yengoma ebeyikade iphumile ngamuva kunayo. Wathi mayebona isasa le ngoma umthandeni wamema abantu ukuthi ngomhla ka-6 January beze bezobungaza impumelelo yale ngoma. Emva kwalezi imanga ey'ngaka-ke bese zenziwe ile ngoma, umbuzo obususele ebantwini abaningi ukuthi kazi uyokwazi noyiphinda lento ayenzile umthandeni. Uzowugqiba yini nalo mgodi osombiwe eParis. Cishe wonke umculi unaso isifiso sokuba nehit eyenza imanga. Kodwa bambalwa abakwazi ukumelana nencindezi eshiwa yileyo ngoma. Ngoba umuntu wahluleka ukuphinda lento obuyenzile, igama lakho njengomculi liyehla. Umthandeni naye akazasale kuleyo ncindezi ngoba iParis yabankulu ngalendlela yokuthi ngisho umnikazi wayo kungaba nzima ukuthi akwazi ukuyigqiba. Ikakhulukazi ngoba kukhona abalindele ukuhleka uma kungasenzeki. Impela le ncindezi ibinkulu, umthongo usezimbela umgodi ongathatha ngisho iminyaka ukuthi ugqibeke. Kule minyaka kunamaculi abavuthayo abafike kumaskandi abaqhulula amamiliyoni benza iy'ngoma ezinesitayela. Kulula-ke ukuthi umculi aluze indawo yakhe ithathwe komunye uma esehluleka ukwenza lokho okulindeleke kuye. Okulindeleke kumthonga ngalesikhathi bekungaphezu kwamandla. Engazi ukuthi ngenze kahle ngonyaka odlule lapha kwiParis. Ngibe sekuba nencindezi nje enkulu impela-ke mase kufanele kulandele enye ingoma ngenxa yey'nkulumo zabanye nabanye abafowethu abakhona endimeni bethi sokwesibona. Indlela akhande ngayo kubantu ukuthi balangazelela umsebenzi wakhe olandelayo iyona efike yaveza ubuhlakani bakhe obukhulu. Ngomhla ka-20 July kuDandi July washaya iperformance yomhlaba wasedlala iy'nsimbi zengoma engaziwa ezashiya wonke umuntu ekhala ngoba kwaze kwakhala ngisho nolwa obekade featurishwe kwiParis ebabaza kuFacebook ekhombisa ukuthakasela lezi nsimbi naye. Umthandeni akaze achaze lutho ngalezi nsimbi. Wahlala wabukela abantu beshibasheka befuna le ngoma engaziwa. Emva kwalokho bese hambe idlala izinsimbi eziperforma kugcwala yonke indawo ukuthi umthongo useza futhi nakulonyaka. Ngomhla ka-15 August wagabisela abantu ngamahlebizo ukuthi angahlabe nengoma nomcebo zikode woduma lwengoma iJerusalem eyadlalwa yaphihlika umhlaba wonke. Umthandeni kuyathanda ukudlala umqondo nabalandeli bakhe abenze bezama ukuhlanganisa ukuthi uphezulu kwamapha amaqhinga. Ku-Facebook post yakhe akakubekanga imbaba ukuthi bazoba nengoma. Ufaka iy'thombe zabo
bese ibeka njenge-King of Maskandi abizwe nomcebo nge-International Artist kwazise udume umhlaba wonke jikelele. Bese ivala ngokuthi zaqala inkinga. Ukungabeki-ke ngembaba kwenza abantu ibashise lento ibikayo ukuthi ilokhu abakucabangayo ngempela yini. Ake wenabe usitshelani. Ubuye sememezela indaba yokuthi umphako okuyimbonga ifake ey'ngomeni zehawu usefikile eGoli. Uyicacise ebhayi indaba yokuthi lento eza nayo inkulu ngoba waze wavala ukuhambela imicimbi ngaphandle waseGoli ukuze ezokwazi ukufocus ekwenzeni le-album elindwe kangaka. Kodwa kubanga isikhathi eside wabuyela ekubhukhweni ngaphandle kwaseGoli. Senjalo wamemezela ukuthi ngomhla ka-9 September uzodedela i-album cover. Nokwathi malufika lolu suku walindwa kodwa esikhundleni secover umfo wakuphonsa kwezinyathu wavele wayifakela isikhova. Ngalesikhathi-ke abantu sebezwa ngaye useyifake yacaca lento yokuthi ngilindeleni ngiyeza. Indaba ye-album cover kabangesayikhuluma kodwa wabuya ngakusasa esezosho ngokusemthethweni ititle yengoma ayicula noNomcebo ishephisi ejezini. Ike yalindwa-ke le ngoma ishephisi ejezini nalesi simanga seyinsimbi ezimnandi elokhu eyiperforma njalo uMthonga. Le ngoma ngalesikhathi ibisidingeka njengomsebenzi. Inkinga iqale ngomhla ka-25 September la UMthandeni SK evele wamemezela ukuthi lezi nsimbi ezengoma iGucci enoMahu nokuthi sizophuma zibe mbili ngosuku olulandelayo. Umhla ka-26 September usuku lwabalukhulu kakhulu kumaskandi nakumculo wonke waseNingizimu Afrika ngoba phela kwakulindwe ingoma eyipike nabaculi bawamanye ama-genre. Abantu babebheke ngawo omabili belinde kushaya u-12 bezwe lezi ngoma. Abanye bathi ngeke akwazi ukuphinda lokho akwenze ngeParis. Abanye bethi uzokuphinda umfo kaManqele. Phela manje asisasho ukuthi ulinde u-12 unyuye yini kodwa sesithi ulinde u-12 ukukhipha umthonga yini. Ithema iphuma lezi ngoma kwacaca ukuthi izosusa ukushisa. iGucci igile imanga izwe lonke lamanze kwalalelwa lengoma kangangokuba ikwaze ukuhlanganisa 100,000 views within 6 hours iphumile. Ngalokho kodwa yabreak record leParis yona yahlanganisa 100,000 ngakusasa. Sadidwe yilokho yaqopha umlando omkhulu isakaza imiliyoni YouTube within 24 hours. Angikubalule ukuthi le ngoma inomlando wokushaya imiliyoni fast kunazo zonke izingoma ngamaskandi. Break record likaKhuzani owashaya imiliyoni ngeinsuku ezimbili ngengoma eyayithi umjolo lowo. Sesingasho ukugcwala umlomo ukuthi uMthandeni ugqibile lomgodi impela wona ngeParis. Uphinde waprove ukuthi lento ikuye ngoba kulokhu akabuyanga nolwa kodwa udonse uMahu owaziwa kakhulu ngepiano. Mningi-ke imlando esiqoshwe yile ngoma selokhu iphumile nje engeke ngize ngisayikhava. UMthonga ukhombisile impela ukuthi uyakwazi ukusebenza ngaphansi kwengcindezi. Lo mlando awuqophile impela uyodliwa zizukulwane ngezizukulwane. Cha, ake ngigoqe khona lapha nami bengisike elijikayo nje. Uma ngabe ke uyithokozelile le video ungakhohlwa ukucindezela usubscribe ukuze uzothola ezinye izindaba eziphathelene nomaskandi. Ngiyaphela lapho. Danko.